Abakenge bentshontsha Wenza ukubuyela ekhaya. Yeah. ikenge bentshontsha lapho uthothi suspect sizomane khombe kumina ngokwazi ukuthi ngiyabhema yabo ngabona ukuthi ngcono ngizohlala ngaya eThekwini umphante kodwa manje phela ikhehla lephara likho ndoda soliqala ngawe soliqala ngawe abantu bayakhala ke bathi buyele ekhaya uthini ukubona babukeli beMPTV1 bathi uneyinwele ezigrey buyele ekhaya ndoda uqhakazile ngaphansi nangaphezulu bathi buyele ekhaya hayi okuyona inkinga futhi nakhona kodwa manje fanele ngithole yabo into enjengomentadon ngikwazi ukuthi yabo ngiye ngokwehla kancane uyazi ngixoxela indaba ongayazi emlandweni wemetadon bonke abantu engeke ngabathengela imetadon ngeze ngaba detoxa kodokotela ngo-1000 rand akekho noyedwa ekwasinda abasindanga abasindanga bala emgaqweni labo bantu emva kokuwaste imali zami ngibase kodokotela ngibathengele ama-metadon but still bakhona la emgaqweni babhema kakhulu ke kunaqala manje ashithi engakabi no uyabo nje lento oyishoyo ukuthi ushuthi usuke ngakabi ready iyona into abahlezi bengitshela yona leyo hayi kumele kusuke kuwena ngaphakathi ekucaca ukuthi usu-ready bakufike basho njalo la ngithembe mina ngikhiphe imali ey'ngane zami ngihambe ngiyodetox umuntu ngimthengele imetadon ukuze engabi no-arrest still kodwa ngihlangana naye sengicashele ehambe ngibalekela imbuthi awubheke lokhu mina ngiyakunikeza iqiniso yabo ngeke ngikwenze kufana naloko ngoba konke engikwenzayo kusuke enhliziyweni into futhi bese bengihlezi ngicabanga yabo ukuthi iyazi fanele ngiyeke ukubhema yabo kodwa manje inkinga-ke anginawo amandla ukuthi yabo ngiyikhave njengento enjengomentadon yabo nje malini imetadon Metadon ngithuke isuka ko-250 ubhema kangangosuku mhlampe ka-4 into oyibhemayo malini into engiyibhemayo i-100 rand 50 shuthi ngibhema amakhombo yabo yeah noma i-rocky nehunga yeah yabo bese kuzoba ithiki lethu iyahlanyisa ithiki lethu iyahlanyisa yabo uthini wena mina ukuthi shuthi kuya nangendlela bona bayibhema ngayo yabo bayibhema ngendlela ehlukene omunye uyayijova kanti fanele ngabe uyibheme ngenye indlela ukuyichase mhlampe njengehunga yabo ayichase njengehunga manje la yena uyithuthi ayijova emqaleni yabo ngoba imithambo ayisabonakali asenayo imithambo ajova umqala uyasuka omunye uyaquleka omunye uyahlanya omunye uyashona kokunye yabo kwakuyenzeka ashwebe umthambo esathi uyawushaya emqaleni ngoba bayijova eyibuka kanje yabo eyibuka yena eyijova yabo ayijova umqala emva kwalokho avele nenkinga yabo yonto eyiningi inkinga ahlanye kokunye ahlanye nomphele omunye ahlanye buyasinde yabo kodwa futhi nalaba abayishaya emqaleni baphinde baquleke futhi nabo yabo malini mase kuphelele ngosuku ubhema malini ngosuku ngosuku ngiyokubhema o-350 malini imetadon u-250 kusukela ku-250 manje uyabona ukuthi kahle kahle mina ngawukhipha ukuba serious ngempela ungahamba uyothenga imetadon then ukuthenga lento oyibhemayo ngoba iyona ingaphezulu kwalokho ingaphezulu kwemetadon wena ubhema u-350 ngosuku malini nje leyo ngeviki nje malini leyo imali edlula umuntu osebenzayo 350 times 7 days 2450 ngeviki times 4 9,800 ngenyanga
yabo hayi madoda asikho-ke lapho indoda sigcine ephizolo okay sigcine sekumele ngikuhlabe ngembuzo noma khona la ngikuvale khona hayi khona uthe nje usezongifaka imbuzi yabo mfowethu yini yizo uke wathi ukhuluma kuma-episode wakho wakhuluma ngeqembu kwakuthiwa yizo lalenzani laliqale kanjani yizo ukuze ukhuluma ngeqembu uthi yizo shuthi bekunalento le yama-gangster semalokishini yeah abeyibiza ngamagama ahlukene yabo yeah khona yizo yabo rest in peace yabo amagama ahlukahlukene yabo yeah shuthi labantu into yayiqala mhlawumbe kusafundwa agcina yabo sebengasafunda abanye yabo yeah sekwama-group nje abamba inkunzi yabo amanye ayadubula amanye ayagwazana yabo yeah shuthi lapho kwaze kwasuka yona leli gama elithi yizo leke ngiyaduma ngokuthi yizo yakhe yabo yeah iyona-ke leyo eyakhona lo mfesto omunye engangimusho ngithi wekuyona naye yabo kulaba babesihlaselile ezefike edubuleke emnyango ezefike edubuleke emnyango yeah la lo mfethu wayemunye naye wayizo yabo kodwa efunda isikole yabo kodwa iqembu layo yeah mina ngangekho-ke emaqembini yabo yeah ngangishayela isicapha ngibuye ngishayele isicapha ngishayele uke wathi niyoganga neke nathola ibhamu kwawenze njani awusilandise nje usuka nokuhlala kwaleyo ndaba ngalelo suku nebhuda ngasasuka ngalani bathi abantu ungangibizi ngebhuda mfowethu ngoba ungangizala uyabona kodwa mfowethu ukuthi iwungi sikwehlisa isithunzi kanjani kangangokuthi usubiza umuntu ongamzala ngebhuda no mfowethu ngemele uyishintshe lento iyeke lento nje kahle kahle kumele uhlukane nalento le and i-episode yami nawe yokugcina le mfowethu yayibona lento leyo because udoti lento eyenzakalayo kumele uhambe ubuyele ekhaya yoba ubaba ey'nganeni zakho uyoba ubhuti odadewenu akukwazi indoda endala nje mfowethu egrey kuthi ngaba semgaqweni phela kumele kukhulunywe iqiniso manje kungabe kusalokhu ngakhe sibuyele kwi-reality manje sisingabe sisalokhu sikhuluma indaba zo-MPTV1 umbhedo sikhulume nje ungqo kumele ubuyele ekhaya ndoda angeke ukwazi ukuhamba uhloniphana ney'ngane lapha eThekwini uyibiza ngobhuti mfowethu hayi amanyala leyo nto leyo mina nje mfowethu ungangibizi ngebhuda mfowethu ungangibizi nje ngebhuda ndoda hayi hawu musukuzehlisa mfowethu uyazehlisa lento oyibhema isikwehlisile eziyakususa lapha uNkulunkulu noma idlozi likubeke khona umdala mfowethu futhi ngabe iwena isibonelo ukuthina awukwazi ukuthi ungangibiza ngobhuti mina ungangizala yebo le nto leyo hayi mfowethu ngithola ibhamu kwenze njani kwenzakalani ngalolo suku ngalolo suku shithina sasamba ebusuku yabo yeah sisuka ngakephi emthwalweni yabo la khona umfethu engangizwana naye kuthiwa uMbuso yabo yeah shuthi sizwana ngakho ukubhema yabo yeah wasithi angimphelezele yabo kanti nje wathi angiphelezele yolanda isibhamu sakhe yabo asithathe isibhamu sakhe emthwalweni kanti vele ufuna abantu sijahwe yabo sibaleke siphumelele sibaleke yabo sifike kwesinye isitobhi kuthiwa kaMgwabo sicela ulift yabo sithola ulift sehla eMalangeni kanti khona abanye abafethu abaziyo abayihlobo zakhe abahlala eMalangeni yabo sihamba naye ngaleso sikhathi sifike lapha eMalangeni simthole lo mfethu asihlale naye yabo emva kwalokho naye besithi yazi khona la ngifuna siye khona yabo abuze ukephi athi hayi umfethu seduze la ngasekhetho yabo eshithi sihambe mfethu ebusuku yabo mhlawumbe kwako-11 yabo sithi sifika khona singakafiki khona sihlangane nabanye abafethu abawu-2 abazana nayo okuthiwa uSipha omunye kuthiwa uSihle yabo bathi bafethu hayi kwangcono qhamuka yabo manje la
sisishayile yabo sishayile yabo lo mfethu athi asithi ngakojantshi yabo sishone ngakojantshi yabo kanti sebe lapho-ke kufihlwe khona wona mfethu iy'bhamu lezi abayitholile yabo baqekezesha ukuthi umuzi kanti owesosha bathola iy'bhamu phakathi yabo bese ethi lo mfethu ngifuna ningisize labafethu sithwaleni la yabo leyo nto bayifake ey'khwameni lezi engathi amalede nozipho ey'nkulu yabo anempela sibasize wena mfethu kwase kubasiza yabo kwagcina engazuthi sekuyi-group kwahlalwa ndawonye yabo kuphethwe zona lezi bhamu ezinye y'fihliwe ezinye y'gqitshiwe yabo ey'ndaweni ehlukene ezinye y'kasipha ezinye zila kubuka lo mfethu esifikelekile yabo naye shuthi uhlala yedwa washonelwa abazali yabo kanti uyabheka lazi uyaganga yabo lo sihlaleke la naye bona mfethu ubhene yabo kanti kubuye kuhanjwe kuyobanjwa inkunzi yabo banjwa inkunzi la ebusuku yabo bathi behamba bafethu bahlangane nezayoni yabo masane kuthiwe hhayi siyazidla lezi yabo yona asi mfethu omunye hayi ngeke bafethu amakhono yabo hayi nami ngibatshela bafethu ngeke amakhono yenza kanjani lento yabo so yabona manje wena sifake ingebhe yabo manje wenza ukuthi sithuke yabo shuthi wena mfethu uzosixegisa yabo eshithi lapho wena masenepheqezelwa mazizayoni lapho ezilaliswe phansi phuci amafoni zonke yabo ney'khwama yabo shuthi phecwa phaka kufakwe futhi amafoni phakathi yabo yona mhlawumpe zaziwu-20 kanje lezayoni yabo esithiwe khona enye indlu efanele singene kuyona siswishe kuyona ngoba manje ngala engathi siyashisa amaphoyisa angathi azwile ukuthi khona ibhamu yabo sekukhona ukudingeka emaphoyiseni aseme-Scottburg yabo la bayaziwa abantu abadingekalayo abawo-forward yabo benze shuthi lento yabo mina akekho waziyo kuthini ukuthi khona abaziwayo la yabo abafuna amaphoyisa nalaba futhi abasitsheni yabo sithe nje ebusuku qhamuka abantu abaningi mhlawumpe babela ko-100 yabo beyi-4 yabo yabo baphethe iy'nduku izenze obhushu yabo la sila kule nto abanayo sho abazi ukuthi la kulo muzi singene kuwona silele kuwona singene ngewindi yabo angenwanga emnyango kuvaliwe ngaphandle abo bayazenela bahamba echeka babe bahamba yabo ekube khona into ethi ngeke ngihambe la umuntu uzoshona yabo masane ngitshela omunye mfethu ngiyabuya mfethu ngisahamba athi indaba uyaphi ngithi hhayi mfethu ngayisethi kufike osamthenje abangakala ngaya ngikwazi ukulala athi lo mfethu hhayi asiswisheni yabo ngithi hhayi khululeka ayikho inkinga sawuthi ngigwayi yabo mane ngiphume ngewindi yabo nje ngiphume ngewindi ngehle ngalala endleleni yabo shuthi ngaphandle emgaqweni yabo yona la ngitshena ukuthi nami ngi-safety khona yabo kwathi kuseni wena mfethu baqhamuke labafethu yabo bazowela kanti bazowela la ngilele ngakhona yabo ngoba ngingile ngiphethe impahla yami yabo emgaqweni yabo bathi asithini mfethu solanda amanye amafoni ekade siwashajile abantu baphelele pha abo-100 laba 100 bashuthi babheka behambe bheka bangathola kahle besho ukuthi behambe becheka nasemgaqweni yabo bagcina behambile kuthi kuseni mhlawumpe ngabonani yabo qhamukele mfethu kuthiwa uSiphaya yabo yena-ke wehlanya kakhulu omunye umfethu kuthiwa uMbusi bathi bafethu asidle amakonteni yabo yona
wathi akuhlatshwe lamakhonteyina yabo. Kanti kuzoqhamuka omunye umfethu athi bafethu nidingeka kabi kabi yabo, plus yabo le bantu banichaza njengoba yabo. Lo mfethu osho lento ilo mfethu kusuke kuyolanda kuyena amafoni yabo, athi niyadingeka yabo ngempela futhi nizoqashuka yabo. Neforum nidinga kabi kabi yala elokishini yabo, shuthi ilokishi lakhona eMalangeni yabo. Kube khona ngithi angeke futhi ngiyagibela-ke mina manje yabo. Athi hayi mfethu ukugibeli yapha sithi yabo siphinde Nkombo, ukhona indawo ekuthiwa iseNkombo, athi asiphinde khona. Ngesikhathi sehla masane mfethu kusibona imoto yamagweregwere yabo, kodwa amaPakistan yabo. Ahamba ngani? Ahamba nge-ayini elimhlophe yabo. Kuthiwa siwahlabeni lawo, masane ngene komunye umuzi lona yabo. Pakistan yabo, ngesikhathi ngene komunye umuzi elilodwa lisele emotini yabo, lithe libuya leliya selikhonjiwe leli nalo liyakhonjwa yabo. Laphuca ifoni, wathatha imali, wathatha ukhiye, wadumisa imoto, kwahanjwa nayo yabo. Libe ligangwa-ke ngayo le moto yabo, kudayiswa nezinto ey'phakathi yabo. Sekusuka kwaphela upetrol yabo, endleleni kwaphela upetrol ngoba ufakiwe yabo. Libe liwehla yabo, akekho nakathi. Hayibuka ipetrol phelile yabo, kusho lo mfethu obhestirayo oshayelayo yabo. Athi ipetrol phelile, athi sihambeni ngey'nyawo yabo, sihambe ngey'nyawo yabo. Lapho siwufaya nje basahamba, sikhuphuka khona futhi la kwenzeke ngakhona le nto yabo. Uthile futhi uthi yena uyolanda esinye isibhamu khona yabo, wathi 303 yabo. Wathi asihambeni khona isibhamu engifuna ukusithatha lapha phezulu yabo. Sikhuphuke siya kubo manje Nkombo la eMalangeni, elokishini laseMalangeni yabo. Sifike laphaya, kube nomdanti nje, angene ngaphakathi simlindile emgaqweni yabo. Kanje asimlindile kuqhamuka i-14 elimhlophe yabo, linomuntu omude ngemuva, omfishane yabo, omfishane abalingani yabo. Bamuka nje evenini ngemuva le-14 leli mhlophe lamaphoyisa yabo, kodwa linazo itikhi ekhombisa ukuthi lamaphoyisa yabo. Sewubona ngo-driver nalo seceleni ukuthi amaphoyisa lawo adlule yabo. Ngesikhathi sehla kanti labafethu abanye bawabonile, bathi bafethu ngathi ama-S lawo. Kuthiwa hhayi, athi omunye i-Ramfoil yabo. Shuthi nje bethi i-Ramfoil uqonde ukuthi iforum yabo. Kanti iyona ngempela yabo, ihamba namaphoyisa yabo. Senje sikhuphuka sithi kanti leya moto isibonile ibisayojika, babuye sebebuya ngesystem yabo yabo. Basibonile sihleli khona yabo. Yabo ngalesikhathi kuqhamuka phezulu thina siyakhuphuka yabo. Manje asikakafiki nala kuthiwa kuyolandwa khona lamafoni yabo. Kuyoba ngo-left-ke manje lesiyojika ngawo, liyeza nalo yabo. Yabo nje sijiki khona, sathi sijiki khona yabo, abanye bese begijima phansi bamaphoyisa yabo. Jaha ukusibamba yabo yona. Sasuka lapho sahlukana, sagijima mina nalo mfethu uMbusi uphethe isibhamu, nalabo bagijima baphethe ibhamu bashona ezansi yabo. Sibaleke ngokuhlukana. Ngibona ukuthi ngeke yabo, lo mfethu semane wadubula lo yabo. Masane ngibaleke ngenye indlela mina, sihlukane naye yabo. Yabo nje asihlukane, kanti ngiyazidayisa yabo. Mina ngiyazi-ke indawo yalapha esesikhona yabo, bona babazi bonke ophawini bakhona yabo. Hlukane, sishone phansi,
jike kwa-left ngiphinde ngemumva la kasiqhamuka ngakhona yabo khona enye indawo futhi enotshana isihlahla sikho into eyisihlahla nje ayikho yabo yona iwuqekelelete yabo ingimasanene futhi balekile yabo yabo la ngitshitha bangiboni la ngemumva yabo ngimasane ngene ngaphansi kwabo lo tshani yabo ngihambe ngesisu yabo ngifuna ukuyophuma lapha phambili yabo ngingabonakali ngigijima kanje yabo kanti khona umuntu oyedwa lapha phezulu yabo ulibele bashayela isayini batshela ukuthi usithele lapho yabo yona manje laba ba-understand abatholani kahle yabo ngila ngaphansi kotshani manje ngishintshe iy'ngubo yabo sebedlula la ngiyabezwa bayakhuluma zimthola zimnquma straight yabo besho kanje ngiyabona ukuthi yabo la bantu lameke bangibamba shuthi sengifile yabo ngibalekele amaphoyisa ngancitha ngiwabalekelanga yabo senginokuyisola ukuthi ngancitha ngiwabalekanga amaphoyisa nokufuna ubuka manje sengifuna abantu kabuhlungu kanje bazonginquma la bantu la yabo ngiyicabanga le nto ngiyakhumula la ngaphansi ngiyashintsha kushintsheke futhi isikibha badlule yabo nje ngithi mhlampe uthi ngibo mhlampe basebengakasibhame mina ngila yabo manje ngiphinde ngihambe ngesisu ngiphinde la ngiqhamuke ngakhona yabo sengivumbuke eduze kwalo muzi oseduze nomgaqo kanti khona umuntu olapha phezulu yangibona abashayela amakhwele manje ngijike khona bese ngiyagijima yabo uma ngihlangana nomuntu ngihambe kahle yabo kanti ngiyenza le nto kanti vele khona abanye abangisikelelayo ngale yabo esizohlangana la ngaphambili yabo lo le qale ngakhona ukujahwa yabo la kuqale ngakhona ukubhreka imoto yamaphoyisa yabo sengiphinde ngakhona mina yabo sengishintshile kanti lana futhi nomuntu obashayelisana lapha nganoma uyena into ehlika lapha noma abanye babephume ngenye indlela yabo ngihlanga ujijela ngewiseli ngakanani yabo manje lithi yabo lingishwela sengigijima la engibala imezi-ke manje la ngihamba ngolayini wemezi ngiyagijima sengiyabaleka straight into eyomgangela yabo ngibala imezi ngifuna umuzi engizongena kuwona ovuliwe ngivale yabo ngibalele wonke ivaliwe le mezi yabo akukho umuntu egcekeni ngimane ngiwushaya omunye kulo ukuthi uphakathi bese ngidonsa ikhabethe manje ngilimise kanje yabo phakathi manje ngilungisa ikhabethe lide lisuka odongeni lisicabheni manje lilale kanje ngithi bayaphusha la babona bese singene la esigebengu yabo sivula la yabo bethi bayaphusha yabo manje asivuleki isicabha yabo yona eplaza yabo nami lapho ngiyabalunguze ngiyabotha ngiyashona la kanti kuzofika umama wakhona la uthwele ibhakede yabo elinamanzi yabo kulo muzi engingene kuwona amasane athi kwenzenjani manje la emzini sengena isigebengu la yabo yona athi hayi uma besenyenza kanje shuthi bamshaya ngempama lo mama yabo baxabane bodwa la ngaphandle yabo athi suka nje athi hayi ngeke noma ngabe ungenile ingane yabantu fanele nifonele ngane amaphoyisa yabo yona nginale nto iniyenzayo la yabo kuxatshwane la ngaphandle yabo ingibamba athi lo mama angimemeza yabo athi vula la ndoda yabo lo sebeyangibona manje bangaphandle yabo wathi ingane abanye bayitshetsile ingane yabo yabo kodwa uyajwayela lo bahamba ney'gebengu labo babamba inkunzi amakhono yabo bese ngithi ngiyabachazela ukuthi hayi la labafethu ngihlangane nabo mina bangiphuca ifoni izolo yabo manje bebeyongilandela ifoni yami yabo leyo nto bethi angazi bayishiye kephi la ishajwe khona
yabo. Angikwazi nala imali yangeni mina, bangifica esitobhini bangibambe inkunzi yabo. Manje sengiyababona bathi bazongilandela ifoni yami siza komunye umfethu la leyo beshaje khona yabo. Babuza ukuthi kephi yabo, ngithene bathe yilapha kuleya mizi lapha yabo. Yabo lapho abanye bayikholwa lento, abanye bayayikholwa yabo. Bangenzani lapho ngophushu yabo, yintuko ngophushu yabo, lonto bakukhuzane yabo. Bakukhuzana sengiqulekile yabo yona, kodwa ngiyabezwa ngathi ngiyaphupha nje bakwenzeka le yabo. Kodwa manje njengoba ngathi ngiyaphupha sengiqulekiswe induku yabo nophushu yabo yona. Shuthi khona washaya ikhanda la yabo, ngaquleka. Yila bese bengishaya khona-ke sengingasanakile, sengingasezwa lutho yabo. Ngizwe kancane kuthiwa kanqunywe izandla, kanqunywe mina yabo. Ngathi ukuthi ngiyayiphupha nje, angibuye ngiphaphama yabo. Shuthi ngiphaphama enye ibhuri mase efit yabo, ifike lathi sukani la, kwaziwe yimina ngifuna ukumnquma mina yabo. Adonsa ummese omkhulu omngaka yabo yona, aku-2, 7 noma kanje yabo. Athi ngifuna uzonqunywa yimina, ozomshaya manje ngizombhekana naye-ke mina yabo, ozomjijela manje yabo. Athi suka thini, athi wena uza la, ngifuna unqunywe yimina ngedwa yabo lonto. Laba abame lapha yabo, athi suyeduza la, angidonsele ngasemgaqweni, liyeza lequlu la ngemuva, abanye bayashutha yabo lonto. Inqwaba yabantu yabo, kanti mfethu nje behamba la phambili nami, uhambe ukhuluma la yabo, ukhuluma mfethu namaphoyisa yabo. Shuthi naye ekhuluma ngesingisi, watshena ukuthi awuphuthume la endaweni yokuthi yabo khona yedwa bambambile la yabo, ubulawa abantu yabo. Shuthi sesiyophumela emgaqweni yabo, sifika nje kanje emgaqweni yabe ibreak imoto yamaphoyisa, i-dog unit yabo. Shuthi abanye bathuke yabo, indlela engase ngiyona yabo, nanokuthi kukhona amaphoyisa yabo. Plus abanayo ishoyo yalento abayenzayo, kodwa njengoba bengishaya kanje yabo, ukuthi bengikhona noma bengingekho, akekho nesiqiniseko yabo. Kufanele kuvele umuntu-ke la ukuthi la njengoba ngikanje kwenzakalani, ochazele amaphoyisa yabo. Mina ngikwatshela amaphoyisa ukuthi hayi la kwenzeke kanje, khona ibhuti abawu-2 bathi babanje inkunzi, bathi nami bengikhona, bakhonjwa ngey'bhamu yabo. Amasana amaphoyisa athi hayi angingene la phakathi, amanye angifake la ngihlale nentsha la ngemuva yabo. La bakhulume nawo la ma-ankela awu-2 yabo. Shuthi-ke iwona azofika emzini, afika avule icala yabo. Esechazelwa yiwona la maphoyisa ukuthi hayi nifanele niye emzini, fike emzini nizofike nivule khona icala yabo. Nami ngifike la ebusuku, angithathi la maphoyisa, ngiseyinhlungwini yabo, ngisemzini. Ngilibele ngikhala ngimemeza ngishayela yabo. Azaqhamuka wajethi bobaba ngiyafa la yabo yona yabo. Ngiyeza nami lapha iy'nhlungu ngoku seziyabuya yabo. Ngiwajethi ngiyafa la yabo. Kuthiwe yini kithi yabo, ngilimele iy'nhlungu akulaleki yabo. Amasana ngithatha ngisesibhedlela yabo, angise eScottsburg yabo. Bafika eScottsburg bangithunge yabo ekhanda, bangithunge ney'teshi yabo yona, bese ngiyakugeza nami yabo. Emva kwalokho bangifake lento, bangiphindise eScottsburg yabo, ePolice Station yabo. Lapho baphinde bafika abaseshi kungakasi nje ebusuku, bafika abaseshi bangithatha yabo, bayongivulisa icala, bangiginqisa yabo. Shuthi njengoba kuvulwe icala, mina sengiyoginqisa yabo. Bayangiginqisa, bayangibuza kusuka nesiphetho salento yabo.
asho ukuthi ngiwachazela ukuthi hayi la kukanje bengifikile ngivakashile komunye umuzi kufika amaphoyisa efuna abafethu babaleka yabo shuthi kanti vele nami ngangingaphandle yabo ngahlangana nabo endleleni sahamba emva kwalokho kanti mina ngizothi ngisesitobhini ekuseni sisihlukene nalabo bafethu ngisesitobhini ngibanjwe inkunzi yabo ngiphuce iy'nto zami ney'khwama nefoni yabo kanti ngizophinde ngihlangane nabo labafethu ekuseni sengithi ngiyole emsebenzini yabo benze njani bathi bayongilandela ifoni la shajwe khona kanti sohlangana neforum iforum ihamba ifuna bona vele yabo yeah sabulawa ngenduku mina kwabanjwa mina ngashawa yabo laba sebebalekile nabo futhi baqale badubula babaleka yabo kuze amaphoyisa angabatholi yabo yona mina ngasala ngedwa ngale ngaphinde ngaboshwa yabo ngiboshelwa lona leli cala lokuthi kubanjwa abantu inkunzi ebusuku bakhonjwa ngebhanga yabo athi lo malume ngiyakwazi la kuhlala khona lo mfethu kuthiwa uSipha yabo nombuso yabo ngimane ngibona ukuthi yabo la angikwatshene ngendlela kwasekuhamba ngayo yabo nawo angishaya yabo buza wabona la kufuneka nebhanga yabo ngangabona ngahluleka ukuyimela yabo leyo nto ngabane ngihamba ngawakhombisa kuyena lo mfethu yabo ngoba ngiyazi ukuthi ukusuka kwalento isuke kanjani yabo inkani yabo leyo uthi amtshela umuntu angakulalela uthi amtshela angakulalela umasane ngenze njani ngathi hayi umasane ngikwakhombise lamaphoyisa nokuthi angishaye kanje ngenduku yabo ngiyabona ukuthi yabo ayangibulala ngenduku ngagcina ngihambile ngathi hayi angiwakhombisa yabo ngihambe ngiwakhombisa le bekhona labafethu yabo sithi siyafika kanti bawabone kuqala yabo yona baqasha imoto yamaphoyisa ebusuku yabo iyakhanyisa ihambishane ilanga babe bethusa vele yabo basheshe baqashe yabo yona nje mina ngiboshiwe-ke lapho yabo kuze kushaya idate somlungu ukuthi kufanele ngiyenkantolo yabo ekuseni ufika amaphoyisa azongilanda ngifake evenini kwathiwa ngiyenkantolo ngiyobingelela yabo ngihamba ngabingelela kwathiwa ngicela ummeli nampela ngacela yena ummeli shithi labafethu nginjengoba ngiboshiwe mina amasani benze njani bahambe futhi baqhubeke yabo nomphando yabo babamba umuntu babantu inkonzo baqhubeke behlaba inkonzo yabo shithi kuze kuthi ePakrini bamasane kudubule kumlungu yabo manje kudubule kumlungu yabo nje kudubule kumlungu iyaqhubeka-ke manje ukufuneka kwabo sekufuna uMagma ama-security uMagma i-dog unit yabo yase-Scottsburg nomzinto kuzobe ihibhadini yabo semaningi amaphoyisa abafunayo nama-security yabo yona kanti la into eyenza leyo nto ukuthi kudubule kumlungu lo washayeka la phezulu bembamba inkunzi naye yabo shithi bamngenela bambamba inkunzi wagoloza bamdubula yabo yila sebehamba khona bejahwa-ke lapho sengiboshiwe mina yabo yeah ubaba wemfethu lokuthiwa uSipha yamkhipha emobeni Bhanoyi wabanjwa yilona i-Rigobs yabo ngoba kubaleka yabo sijahwa nangezinje ubaleka kwangena emobeni yabo fike lapho emobeni wacasha yabo ngesikhathi ecashile yabo angazi umkhondo oyidukisa kanjani ezinje yabo ngoba zimthola ngezinto wakhishwa iBhanoyi khona libe lithi umoba yabo lehla livula isikali umoba yabo lona
ngoba kwakuyisemini eboshwa yabo lamthola yabo le nto amaphoyisa manje igijima phansi wabo lapho wamane waqhama phela ubale naye kwangabaleke kwajogeka yabo afika kanjalo amaphoyisa amthatha yabo ngesikhathi imthatha uqondile uright akalimele yabo nezinje futhi azimlumanga yabo emva kwalokho bambulaleni ngenduku amaphoyisa yabona kuyena Tsahle isicathulo. kwashuba amarazi yabo ngaleso sikhathi siyabona-ke nesihamba naye khomba kudingeka ukuthi akhombeke manje naye lento yadenzeka kumina yabo sihambe khomba-ke manje khomba ibhamu la ingoshi ikhona khombe nabantu ade hamba nabo kade dubula nabo yabo yabo leyo nto siyaqhubeka idala nenzondo yabo leyo kwamanje bayazi ukuthi hayi ufikile ubani hamba namaphoyisa yabo endaweni ewukuthi ayazi ukuthi abambe ufisho omkhulu yabo leyo yabo yena emdinga ngempela-ke yabo manje sekudingeka abani umbuso-ke lapho yabo mfethu kuthiwa umbuso enokuthi abuye ahlale kamasha abuye ahlale emthwalweni yabo ekufuneka yena manje lo mfethu fanele akhombele yabo yabafethu basikile nto yabo basika isibhamu benze khona songena kubhaka yabo ngoba side yabo bethi bazama ukusika yabo basika ipayipi leli ukuthi lingabi lide khona songena kubhaka yabo kanti khona umuntu mfethu sebesikile wathini wathi hayi yazini iliteteleni la kumina le payipi ngizoninikeza i9 ne-16 shots yabo umasane bavuma yabo ngoba bebona nanomthwalo kanti bafuna ukuthi bayogibela isitimela yabo bavume abashintshana yabo eshithi la lo mfethu lo wathi ehamba naye behlukane ngathi khona oyebabuka ebashutha ebafonela namaphoyisa yabo manje behlukane lo malume lo wabeboshwa yabo laba babebejahwa yabo bajahwa futhi baphumelela ekubalekeni yabo ngoba baleke bangena ngojantshi bagudla bangena ngasolwane bagudla ngolwane yabo shuthi emva kwalokho kuthi ngaphambili kunesiteshi sesitimela bafike bagibela isitimela yabo abonayo esitimeleni bafike bayishubisa esitimeleni bahamba bebawu-2 yabo bafike benze njani bakhombe ikhoji yabo bahlaba ikhoji lonke baphuca abantu bonke amafoni yabo yabo la benze njani labafethu uma beshintsha ikhoji bafike bashone ngala bese behamba phezulu yabo phezulu la hamba phezulu ngesisi la esitimeleni sabo yabo baye kwelingaphambili yabo badukisa labantu abalayo umkondo yabo fike ngaphambili kwesinye isiteshi sesilandelayo bayehla banyuka phezulu yabo bathi befika nje phezulu yabo koSiphinga yabo yile bafike baboshwa khona-ke eSiphinga yabo ngazi nje babele belandele bo ngazi ngathi sebefika futhi emzinto ejelele semzini basahlangana yibo lo futhi baboshelwa amanye amacala yabo mhlawumbe amacala ako-6 abanye awu-7 yabo ngokuhlukana omunye awu-16 yabo firearm robbery theft yabo futhi nje anamacala amaningi yabo yabo la mina ngihamba icala elilodwa yabo ngithi ngifike inkantolo ibithi hayi ingishaye nge-remind yabo i-remind ya 2 weeks yabo phela 2 weeks ngiphinde enkantolo yabo engithi ngifike enkantolo yabo masanithi inkantolo hayi yazini icala lakho selihoxisa sezobuye sikudinga yabo sokutshena mase sikufuna
yabo yona uzozo umseshi uzofika yabo yona kodwa siyalihoxisa icala ingimane ngiphume yabo lapho ngidideke yabo awungaphuma yabo kanjani yabo ngilele ngihambe ngilele ngibuza yibo yabo ngakhola yabo sebegaxele laba ngapha ayile baboshiwe labo baboshiwe awu lapho ngizongiphuleka yabo lazi ngihambela kahle ngedwa yabo engithi angisaphindeli nje ngaya komalangeni yabo ngiyagibela yabo ngifike emzinto ngigibela itaxi yabo ngigibela itaxi ngiyabuya ngiza ngala elokishini yabo fike elokishini masane ngibone udriver engibazi yabo amane ngishayisa iphaneli ngishayisa isicapha yabo shaya isicapha ya yabo nje kube mnandi nami ngize ngikhohle yabo nje ukuthi kuke kwenzekani yabo hayi ngishayela isicapha yabo kuze kufike isikhathi sokuthi bayavala oconduct yabo bagcine bevaliwe yabo yini shithi kunezinto ezinye ababebuye bazenza abanye yabo kulahleka kwempahla yabo kubanjwa kwabantu inkunzi yabo yonto abanye babeganga yabo abanye belayisha abantu ngemali encane yabo lonto shithi kuthiwa babulala umsebenzi yabo kwathiwa bavala yabo bavala yonke indawo yabo bafo yonke lento osuyixoxile idalwe izidakamizwa idalwe izona idakamizwa ngasho kanjalo yonke le chaos ebisikhona empilweni yakho uhlangana nabantu ababulalayo abadlongulayo ugcina uyithola usemacaleni ezinto ongacabanga ukuthi uzozenza yasuka ngokuthi uqale idakamizwa yasuka ngokuthi ngibhema yabo ukubhema lokhu ikona kwangifaka enkingeni kakhulu yabo ngoba ngathole sengiyisola kuyimanje ngiyisola yabo nami akuyona impilo engibengiyithanda yabo enye into uthole usugaxulekile yabo yenza isokuqaleka yabo nomcabango umqondo yabo uyathwisteka nje nawo gcine nawe sewenza into engenamqondo yabo masuthi uyayikhuphula kahle yonke lento nje yabo akuyonto efanele ngabe ngiyenzile yabo kodwa ngesimo sokuthi ubuyitshena ukuthi yazi la ngizosizakala mhlawumbe ekuqineni kanti mhlawumbe uyayibulalisa ubona yabo mhlawumbe uyayibophisa kokunye yabo yini uyaqaleka yabo yona qalekele ngibone lokubheka yabo i-drugs lonke yabo manje ithola yanjalo ingathi ngingabhema yabo la ekubhemeni izocabanga ugcine sokwenza into engafanele yabo ezokuzondisa ngabantu yabo njengazo lezi zinto zokubamba iy'nkunzi yabo nje hambe namagenge futhi kuhambe kubanjwe inkunzi yonke leyo nto yabo ayisuthi ayikhuphule ayikho right yabo uzibone ukuthi usephutha kube khona futhi novalo yabo ukuthi yabo yonke lento engiyenzayo i-wrong yabo kodwa manje ngesimo bengiqalekile yabo solaleti yabo izinto sezenzekile yabo uthi lapho kunye usungene emacaleni anzima amanye okungena ubhekile kanje yabo yini uqalekile yabo gcine sewenza amacala yabo eboshwe emva kwalokho kokunye usinde kuboshweni yabo yini kumele yenziwe abazali ukuvikela iy'ngane zabo ngoba manje ayimile lento esikhuluma ngayo iyaqhubeka iyaqhubeka bayangena abantu ey'dakamizweni usuku nosuku kwamanje khona ingane esiqalile isey'dakamizweni kodwa umzali wayo akakazi yini okumele yenziwe abazali ukuvikela iy'ngane zabo bekugcineni kuhlukumezeka abazali kakhulu ukudlula abantu abakuzona iy'dakamizwa
yini okumele yenziwe abazali ngokucabanga kwakho? Yabo into ekumele yenziwe abazali ukuthi iy'ngane inake umsebenzi iyikhiphe busy, kube khona into ezoyenza ekhaya, yabo isekhaya isesikoleni, yabo kube esikoleni wenza umsebenzi wesikole, yabuya lapho uyajima, khona isport osenzayo, yabo uyihlukumeze nje egazini nomqondo, yabo Kube khona umqondo into obhizi ngawo umqondo wengane. umqondo wengane kube khona into obhizi ngayo, ungayicabanga ngenye into eseceleni, yabo ozoyiphubaza umqondo, yabo kube khona nje into eyenzayo, ibhola, netball, yabo basketball, yabo ziningi izinto engazenza, tennis, yabo leyo, yabo uthi idlala yonke leyo, yabo. Yeah. Inkinga eningi iqala lapha esikoleni. Singasho ukuthi abazali yini okumele benze, kodwa iqiniso lithi inkinga iqala esikoleni. Uma ucabanga othisha nabazali bengasebenzisana kanjani ukuvikela izingane ezidakamizweni, because inkinga eningi iqala esikoleni, la inkinga iqala khona. Yabo ezikoleni nobhodi ezingasizakala iy'ngane abazali mebengenze njani, mebengabambisana nabo othisha, yabo ngeqiniso, yabo leyo, angabi khona amanga, yabo leyo, ngoba namanga nawo ayaba nomthelela ukuthi ekugcineni, yabo ayithole umzali, yabo leyo nto esesenkingeni yengane, yabo leyo nto singekho isidingo ngamanga, yabo. Njengokuthi nje mawabeka isibonelo, mhlampe izinto engekho, yabo umuntu umbeke kwesinye isithombe esingekho abe nesinye isithombe kanti kuyesinye isithombe, yabo leyo mevele kuwena avele eqondile kanti ngala akuhambi ngale ndlela acabanga ngayo, yabo leyo. Kwayilezo zinto lezo futhi ezinye izinto ezimthelelo omubi, yabo ingane ithi esikoleni, yabo la inomqondo ukuthi iyofunda, yabo igcina lapho, yabo sinokudidiseka, yabo sinokuba confused, kunezinto ekufanele iy'bone nezinto engafanele iy'bone, yabo la ithola ukuthi la nomzali futhi meqhamuka la phambi kwathisha, yabo qhamuka naye, yabo right, yabo kanti ngala futhi naye zenzela, yabo okwakhe, yabo leyo. uthola uthisha bayasiqinisa isandla esikoleni, umzali uyasithambisa. Uthola umzali uyasiqinisa isandla, othisha bayasithambisa. Futhi manje akusekho ukubambisana. Yebo leyo. Bayabopha futhi abazali ukuthi abamfuni uthisha onesandla esiqinile ey'nganeni zabo. Manje izona zezinye izinto lezi ey'dala i-chaos. Yabo nanokuthi ney'ngane zitshene ukuthi zinamalungelo, yabo leyo nto futhi uyibusa kakhulu ukuthi umuntu ayitshele unamalungelo ngale ndlela ukuthi ngekatshelwe omunye umuntu, yabo enza into esuke ekhanda lakhe, yabo leyo, ngoba nakho uyazi ngeke kwenzeke lutho kuyena, yabo leyo. Shithi isandla lapho nomthetho awuqinile, yabo leyo, fanele kuqine emuva kuqine phambili, yabo. Umuntu engabi nayo indawo yokuganga. Angayitholi nje mfethu umuntu esewumaphutheni esenza amaphutha, yabo yonke isikhathi ayithole nje futhi enza into eqondile, yabo nezojabulisa abazali, jabulisa abaseduze kwakhe, afunda nabo mewumfundi, ahamba nabo mengabe ukuthi kuyiwe emsebenzini, futhi bonke abantu nje bahlezi bekhululekile ngayo, yabo lapho-ke yonke into iyaqonda, yabo. Kuthini kuwe uma uhlangana nomuntu owayekwazi o-right usewudrayiva wetekisi usukulesi simo? Yabo ngiyabacashela futhi, yabo ngoba manje ngithi kunye ngimbone kuqala, yabo ngimane ngimcashele ngishaye khona, yabo
ayibaningi ngibacashele baselokishini mengibabona ngabo mangibotha angikho right ngishaye khona yabo ngingafuni ukuthi ngivele nje ngibonakala. Awucabanga ukuthi mangathi ubuyele elokishini ungaba isifundo esihle entsheni esakhulayo ekutheni ube isibonelo ukuthi lo muntu lo wayekade right kodwa manje nasi semayithole kusona ngeyidakamizwa. Ukucasha kwakho awusuvimba yini leli thuba lokuthi abantu befunde empilweni yakho? Ya bona kukhona futhi nalokho ukuthi yabo njengoba ngicasha nje nobetha yabo ngiyisole nami ekugcineni iyazi ngicashile kodwa yabo kodwa futhi manje ngibuye ngiyitshela kodwa futhi ngibe right yabo leyo ngenze kahle ngacasha yabo kodwa lapho nami nginaso isifiso sokuthi ngiyithole ngiseduze kwabo ngivezane ikhono nami lokuthi yabo abanye abantu bayithole be right bejabulile ngaso sonke isikhathi. Lingathina lakho lokugcina esizweni? Hayi lami lokugcina nje ukuthi cela yonke intsha iphathe kahle ilalele wonke umuntu ahlezi veze ku-discipline ahloniphe alalele into atshenwa yona yabo ngaso sonke isikhathi angeze ungabangani enze into ayitshenwa khona ekhaya lezalokho. Yazi bengathi ngifuna usakhele logwayo uthi uyawakha angazi ukuthi ungasakhela nini bengifuna nje ukushutha wakho kusuka nokuhlala. Thumbo angakwakhela futhi umsumlu ngakwenzela wathi umsumlu kanti unohambo wena omele ufike kusasa uzowenza nakusasa ngawenza wena qoqa material yonkezo kusasa uzofika nje sizokwakha ugwazile ukuzoshutha lutho sizoshutha nje ukhanda le20 kusuka nokuhlala bese siyayiqala siyidayisa. Mina bengidle nophapha ekhanda kamenzi ndabelele ntomemeza umemeza ngathi akhalela iluthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakambudu bomvu njengegazi bafowethu lokhuluma uprofessor ngoMkhize Mdabuka le wanongoma madoda esigodini sabha umthetho ngasohlangothini la kwaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu noma yengosi yethu iHow I Ended Up in Drugs okuhlelo oluchungechunge lapho khona silanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sikwenza ngenhlosoni nasikwenza ngenhloso yokuzama ukuqwashisa abantu. Bafowethu uma kufika umuntu la ezoxoxa igemegeme zakhe usuke engazili ukuzoqoshwa yingakho afika axoxa isigemegeme bese xoxa inkinga angena kuyona ngasileso sigemegeme axoxa isigemegeme ngase ngiyashaya yenza ukuthi ngase ngiyaboshwa ngenza ukuthi ngase ngiyafunwa ngingasalala ekhaya ngenza ukuthi ngase ngiyagwazwa isifundo leso ukuthi wazi ukuthi njengamanje uma uqala izidakamizwa yini oyifaka kuyo lento esiyikhuluma la akuyona imbudane. iMPTV1 ukuphela kwamabona kude okhuluma izinto ngaphandle kokuthi uyiphorishe noma uyicwebezelise noma kufakelwe izinto ezingekho. Uma ufuna ukubona lokho esikushoyo ngene ezidakamizweni uzobona uzoyibona ukuthi ufana nobani futhi ilapho ke nawe usiyofika uzosazisa lapho ukuthi weze wayithola ususenkingeni okakade kukhulunyiwe ngayo. Bafowethu siyaqwashisa abafowethu siqwashisa izingane siqwashisa abantu abadala mayekuthi usuyibukile i-episode futhathani phela kulokhu esikukhulumayo nigade izingane zenu njengoba ngangishilo abantu abathola ama-drug test. I-drug test ibalulekile 20 rand i-drug test ukuhlola ingane ukuchamisa ingane umchamo lapho ucheck umchamo yazi ukuthi ngabe akekho umuntu oseqala izinto ezibheda ngoba kulula ukuthi umuntu akhishwe ensangweni kulula ukuthi akhishwe mayese esabhema iluzi kunzima mayese zawangena kuyiwonke isigaba sokugcina leso. Ngakho ke kungaze kufike kuleso sigaba leso siyacela abantu bezama ukuthi beprotect izingane zabo uyiprotecta nawe njengomzali ngoba ekugcineni lento ihlukumeza abazali ukudlula umuntu osuke kuyena ebonje uma uyibuka lensizwe uyibhemele nje yazi nakwazi bayakhala kodwa bayakhala ekhaya. So ngakho ke bafowethu siyacela bafowethu nifunde kulolu hlelo lolu siyacela futhi abantu balisupport uhlelo ukuze lizokwazi ukuthi luqhubeke lenze nezinye izinto esifisayo ukuthi sizenze. Kunenye into engifuna ukuyipropose ukuthi ama toilet esikole awasuswe le
kude. Into okumele kwenziwe manje itamkoko ekumele ibekwe ezansi, ama-toilet abe phakathi nesikole. Abonakala umuntu ongena e-toilet, abonakala umuntu ophuma e-toilet, ngoba lento ukuthi ama-toilet abe kude nesikole iyona edala osikhothini, iyona edala ukuthi khanje uyobhenya. Akekho umuntu ongabhemela ema-toilet phakathi nesikole. Kumele kuphele 3 minutes umuntu engena e-toilet, akumele kuphele 2 minutes ngaphandle mayeshawa number 2. Yonke imithetho kumele ibekwe, kumele kushintshwe yonke i-system edinga ukushintshwa kahle kahle. So kunomama engizodibana naye ngoLwesibili engicabanga ukuthi u-government siyabonga ukuthi sekuze kwafika lapho ekuthenini kube khona abantu abangixhumanisa nabantu abathile ngiyokhuluma nabo singazi ukuthi kuzohamba kufike, ngoba bakhona ukukhuluma nabo ufica ukuthi umuntu la akayilalela lento oyikhulumayo, umuntu ongenasikhathi, umuntu oyijahele imali, oyijahele ukubhiyoza lokho abakwenza. But ziningi izinto engizofika ngiyipropose khona ngoba ngifuna ukushintsha i-system yezinto ngendlela eyenzeka ngazo, kakhulukazi esikoleni ngoba izinto yila eyiqala khona. Futhi ngifuna ukuhamba ngiye ezikoleni ngiyokhuluma nezingane, ngihamba nabafowethu nodadewethu asebengene edanyeni lezidakamizwa. Ngakho ke bafowethu siyacela mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu, cindezela subscribe button, ucindezela nebell. Ibell izokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona isiqephu engisiposayo izothi kenqe ocingweni lakho. Uzothi ke mase ungena ngaphakathi uzobe usuyitholela isiqephu sangalolo suku. Ngakho ke mina nguprofessor ngoMkhize Madoda le kwaNongoma ehlala Nkosi Madoda ngasohlangothini lakaMandlakazi sencenga. Mawusula isidla amaningi esake na usho bafu ivela phi lento ukuthi uyayibona lonto. Yabo manje into eyiqhamukele emasana yabo ukukhuluma nomuntu uthi ayibona lonto. Yabo ukukhuluma nomuntu nje kwenzeki ungasho ukuthi ayibona lonto. Ufuna ukwenzelani ukuba sure ukuthi uyaku understand. Hayi mina sengincenge ngiyibona lonto.